ngalesa sikhathi early nama-80s kwakunomsakazi ubabe ngimhlonipha kakhulu uBoss Radebe, uyena owayebiza ibhola ngaleso sikhathi. Mangazitholi ngihlabelela ngizozithola ngingenisa uBoss Radebe. Njengamanje umlaleli se-Orlando Stadium uhlangana amaqembu amabili phakathi kwe-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates. Ake ngikutshele ngithathe ngikubeke esithombeni ukuthi zibophele kanjani imbofana lapha emapalini zibophele laphana ugoalkeeper wazo Peter Balaki uyena goalkeeper we-Kaizer Chiefs. Number 2 Ryder Mfukeng, number 3 Nick Sekwane, Bully Hope number 4, and number 5 Jingles Spere Mama Kasibongile, number 6 Sylvester Kule, number 7 Waka Dikwebe, number 8 Malombo Shaba, number 9 Kenneth the Horse Mhujwa, number 10 AC Zoleng Mhlonishwa, number 11 Chini Dlala. Kanti reserve goalkeeper ukhona uBenisi Klodi. Zikhona insizwa zihlele ebhentshini ziningi, khona uPhilip Fenteri, khona obani ziningi. Ngisithola ke ngenza leyo nto ngisabophele iskimi engikhuluma ngazo esika 1978 ngo 1979. Angisikhohlwa namanje.